I'm FB to the yellow that is Sabelo. I'm the relatum Shobanisa Shobanisa. Oh, ngizamile ukukhuluma naye. Ngiyachaza kunalokho vele wangayishova nje yami indaba. Hayibo. Wanganginothisa noma ngiyakhuluma noma ngithini. Hayi unamanga. Phuma ngomnyaka wangishiya ngihleli. Hayibo. Wangishiya kanjalo ngihleli endlini. Hayibo. Ngiyakutshela. Into enjani ke le? Angazi nami into engizoyithini. Sanibona. Bona makhelwane niyaphila? Unjani manje? Hayi siyaphila. Ngiyaphila nami. Hayibo. Ubhekene efridge lami. Hawu sisi bengithi ngifuna ukwehlisa intuli. Intuli ngobisi lwaba. Othenge ungemali yaba. Hawu sisi ubisi nje. Cha, ubisi yalazi imali nesitolo. Beg ubisi lwami, beg. Imali yami ethenga lezi zinto ezila efridge oyifunayo wena. Ngiyekela ifridge lami. Kodwa sisi awu Ifridge lami leli, beg. kodwa sisi mana ke noma ilokhuzi aphula ke. Cha, aphula ethengwe imali yabani. Hawu sisi. Uyalazi imali nesitolo aphula wena. Sisi abashana ngeke baqeda amaphula mangaka. Cha, imali yami ethengela uma aphula. Wena imali yakho uyayiphuza. Uyawathola ama piece job eyakhe imali uyiphuza. Awuthengi lutho la endlini. Asitholi ngisho isenti lakho. Hawu sisi. Usungaze umhlambalaze phambi komuntu ohamba. Luthi ifridge lami leli. Konke kula okwami. Kodwa sisi awu Cha, ifridge lami leli. Ngiyekela ifridge lami. manje umuntu anifake ngisho namanzi ke. Amanzi? Bungawafaka ngani wena amanzi? Uba uzofayela wena amanzi. Kodwa sisi usuthetha ngeke ngishaya noma yogurt. Yogurt yani? Yogurt ethengwe ngemali yabani? Uyayazi ini imalini yogurt? Yeke ifridge lami. Hey, abola ekhaya nje umuntu vele complainela Beka ubisi lami beka. Hamba fridge lami leli. Mama, umali umthatha usweet wami. Ebo, Mbhekeni, uyisisudwe ngani? Uyisisudwe ngani? Uthathela ngisudwe ngani? Ngisho sweet bengani? Hawu ngeke Mbhekeni amba nosebenza kufanele uzothatha ngisho sweet bengani. Hawu amba nosebenza bakwethu. Hawu ngeke. Amado.